isithembu. Ngobani? Uyosithatha kanjani isithembu? Ngoba Hayi. phela awunguye wasebathenjini. Hayi bo, phela ngithi uma ulokhuza uthatha umfazi wesibili, angithi phela kuye kuthiwe uthatha isithembu. Manje-ke ngifuna umfazi wesibili, nami ngifuna isithembu. Utheni ungafuni isimavuso? Ngoba ungakwamavuso. Ufuna ukuthatha isithembu. Hayi bo. Uzenziwa owakwamthembu ngoku. Hayi, ngwakamavuso kodwa-ke ngizothatha isithembu. Uzothatha umfazi wasebathenjini kuthiwe sisithembu. Uzothatha abafazi ababini basebathenjini kuthiwe sisithembu. Noba uzothatha ithini le nto yakho? Njengoba mna ndingwakwaDlamini, xa ndithatha umfazi wesibini kodwa ndithatha isithembu. Uthatha uthatha isithembu. Hayi ngeke. Why kungathiwa ndithatha isidlamini?